Jesu uphilisa umuntu ofuhla ngodi walanda igama lakhe ohlakeni waba nohlobo lwabantu ley'nsuku bazalwane bami funa uhlobo labantu abazohamba nawe abazokulanda bakufake la kade uphikwa khona bethu sibanibani hayi akaqualify bakumele ungekho uzwe kuthiwa khona abantu akade bekulwela ungazi lutho bakufake la bene kungene khona namhlanje ngizothandaza nabantu abathi ngiyagula ngisindi wena ucabanga ukuthi ukugula okunatural khona igama lakho lalibizwa khona but uNkulunkulu wenze ngamabomu ukuthi unyukele kule nkonzo masivala namhlanje alanda igama lakho ezincwadini zobumnyama alifake emagameni okuphila bese qala kuvuleke izinto sivala amehlo siyathanda kade wawufesa umsebenzi ongawuthuli kade wawuzama uthi oshumayelayo uBishop Malinga ngegama lika